Kristu inkosi. Umoya wami uyamgqinisa kakhulu ngesekuseni. Sibonga ukuthi usithwalile unyaka oqala kuze kube namhlanje. Bengabona ukwazi ngokuhlakanipha nokuthi senze kahle phambi kwakhe. Kunento nje evelayo kumina ngoLwesihlanu uye wangena ikhona unomakhelwane wami esihlala naye ngane ohlala yedwa. Ikhona eqhamuka ekhaya kulo bafona bathi bacela siyomtshela ukuthi uma wabo usedlulile emhlabeni. So nginaleyo nto ukuthi nabo bese banako ukuthi unyaka uzophela basenayo nabo, kodwa ngokwecebo kaNkulunkulu akusenzekanga. Ngibonga kakhulu ukuba sentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Iy'mfundiso zakhona ezisakhayo ezisikhulisayo. Nje nami at my age ngizibona nje umama okhulile manje, ngibona nje izinto esendlule kuzona noma kunesimo engibhekana naso, kodwa ngiyakwazi ukudlula kusona ngoba ngisuke nginakho ukuqonda ukuthi inkosi uJesu inami ngaleso sikhathi. Ngithanda ukubonga futhi bazalwane, umndeni wakaNsibande nomuntu olasibusise ngawo. Ngiyacela ukuthi ngathi angabenzela umusa, abaqinise endleleni yabo yokukholwa kuzo zonke iy'vumo ababhekana nazo, bangayishiyi indawo yabo. Basahamba nje, unyaka uqalile belokhu behamba isikhathi eside bengekho phakathi kwethu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ubabiyelile endleleni yonke, akukho okuke kwabehlela. Khumbula nje ngalesikhathi uliwe eCape Town, kwathi kudlula nje indiza ihambela ngizumfana bathi nabo ogogo sebayahamba. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nabo bebancane bayazi ukuthi ugogo nomkhulu bayaye bahambe babathwale nomkhuleko. Ngiyabonga bazalwane ukuba nani entabeni nje kaJehova nothando. Siyazi nje nathi lapha kwaZulu ukuthi uma ngabe sidinga abazali, sidinga iy'hlobo zangempela, siyazi ukuthi bakhona abazalwane basentabeni. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa, sisawuphethe unyaka aphinde abe kanye nathi nanonyaka ozayo. Asibiyele sonke bazalwane, ngiyabonga uJesu Kristu.